Ngabingelela bakulo Mkhwangute TV King SMC lo Mr Delicious bafowethu bathi terrible abanye ushoti ke bafowethu wangibiza nami lo important ungibiza ngalo. Ngifuna manje ke sikhulume ngale ngiyazi ukuthi ithanda ukuba sensitive but ke asixoxe ngayo. Siyazi sonke kulezi insuku noma kule minyaka yande kakhulu lento ye GBV. Ngizoke ngikhulume mhlambe ke concerning indaba ye rape nje. Siyazi ukuthi abantu abaningi boshelwa indaba yecala le rape. Mhlambe ake ngiqale ngiveze lento ke. Uyabona most yabantu abasemajele iyona indaba ye rape. Baningi kakhulu abantu ababoshelwa i rape emajele. So kuhamba ke bese umphakathi ugcina uba nemibuzo oyibuzayo mayelana na i-rape, mayelana nalo icala le rape. Ngoba uyawuthola ukuthi kunomuntu owenze i-rape wagwetshwa udilika jele. Kube khona umuntu owenze same rape kusayiyona agwetshwe u25 years, omunye u20 years, omunye u18 years, omunye u15 years, omunye u12 years, omunye u10 years, omunye u8 years. Yabo? So manje leti igcina siyenza ukuthi abantu abaningi babe nombuzo othi kanti kahle icala le rape ligweba iminyaka engakanani kanti noma ligweba kanjani kanti. Uyabo? Ake ngivezeke le ukuthi uma kusuke kuthethwa icala le rape kuyabhekeka ukuthi lenzeke kanje wasuke liqulwa nje. Na inkosi yenkantolo lapha isuke ibheka ukuthi lenzeke kanjani. Yabo? Into nje engayisho noma engayiveza. Uyabona most yabantu uthothi bagwetshwa udilika jele ngecala le rape. Uyayuthola ukuthi abantu abasuke be rape izingane ezincane. Uyabona once ingane ya underage. Mostly once ingane ya underage lo muntu ugwetshwa udilika jele. Nombani ke muzocabanga nje nawe ungumuntu uyayibona futhi kusuke kungenxa yokuthi ingane ngeke ikwazi ingane le uyisuke ngaphi nje ukuthi ingane engaka. Imosti ke lawo macala uthothi manje iba u life sentence. Mina ke ngingakusho ukuthi inkantolo uma usuke vele wenza i-rape usayobingelela iyakutshela ukuthi leli cala mele kulahla ke ndoda kufanele wazi ukuthi uzothola udilika jele. Yabo? Bese kuya ngokuthi ke ngesikhathi seliqulwa ke kwenzakalani. Yabo? Igcina itholani inkantolo ngesikhathi liqulwa icala. Ingakho uzothola omunye ukuthi usegwetshwe 8 years. Ngoba noma uthothi usekuthiwa usegwetshwe u10 years. Uyabona nje sibonile inqwaba yabantu uthola ukuthi umuntu kuthiwa urape unkosikazi wakhe. Unkosikazi wakhe lo hambe umvulela icala lokuthi uthi umrape. Ezwa lo muntu agwetshwe mhlawumbe u8 years or u10 years. Ngithi uyabona manje ukuthi inkantolo ushuthi suyisebenzise ukuthi unkosikazi wakhe bese leminyaka emnika wona emgweba wona amgwebe ngokuthi athi nawe phela umuntu
umethe umuntu akathandi kufuneka wazi ukuthi akathandi sengigwebela lokho yabo. So sibonile isikhathi esiningi manje concerning leli cala le rape bafowethu sekunenqwaba ngisho yabantu besifazane manje uvela kusabise ngayo nje yabo. Yabo manje kunamaqola abantu besifazane yabona bazokutshela abantu ikakhulukazi abantu abaphuzayo abathanda ukuyihambela indawo zobumnandi uzokuthi uyafika kuleyo ndawo yobumnandi ngizokwenzela ubumnandi kanjalo nangu sisi yabona ngixoxe automatically yabona njengoba usuke umuntu wesilisa ekunikeza utshwala nje vele uzothi ekuphuza utshwala bekushela futhi na umuntu wesifazane kube kugcina kuthiwa kuyavunyelwana njani kuhanjwe uyiwe endlini. Uma kufika endlini ufike kulala ekseni umuntu wesifazane usefuna imali athi ngiyahamba manje ngicela imali ngeke phela ungilale mahala. And baningi abantu abawoshelwa leyo nto uthi umuntu bekuvunyelweni inkinga asamnikanga lo imali yabo vele bekade kungavunyelwa nanga ngayo leyo mali. Uyazi mina ngithi angisho ukuthi I'm promoting indawo ye prostitution nani but ungcono umuntu osuke edayisa odayisa uyazi na ukuthi umuntu uyadayisa yabo akutshele futhi ne price ukuthi umshela ebekutshela futhi same time mina futhi ngifuna siyolala imali engaka umuntu akudayisela ungazi yabona ukudayisela ungazi kuyinkinga ngoba uthi manje udayiselwe kodwa wazi sibe sekufanele ukhokhe manje ngithi usunivena uma kuthiwa uyosebenza awuhola ungakasebenzi funa uqala usebenze bese uyahola. So usefikile ke la wena wazi lo muntu ukuthi uyasebenza wena ushela intombi yavuma ngabaningi abantu abasebenza private yavuma intombi nalala nenzalo ayithengela lento ekade ifuna yabo mhlawumbe bifuna utshwala ayithengela utshwala ayithengele izinto ezimnandi nani azozidla wathwathi yabo ekseni isifuna imali nakhona lapha ade ngisona uyophuza khona uyidlile mhlawumbe imali uyabona nawe ukuthi hayi iphakade libhobokile manje uyidle naye ekseni ithi ngifuna 2000 awunawo lo 2000 manje nawe uyabona emalini yakhe esela ukuthi sekuyimali yokugibela le ngimsebenzini. Uma ungayinikezi lento akutela kanje manje straight emehlweni utakuthethe angizokubopha kusabiza ngani manje ukuthi uzokubopha ethi uzodilikelwa ijele. Ngifuna ke nazi ke ukuthi uzosho njalo umuntu uzodilikelwa ijele kade usebenza ungamtshelanga ukuthi uyasebenza avela afika isho leyo nto lapha enkantolo ukuthi kwenzeka kanje yabo. And ngifuna wazi ukuthi yes baningi abantu abagwejelwa into abangayenzanga ayinqwaba but ngifuna wazi futhi ukuthi kwesinye isikhathi inkantolo iyakwazi ukubona lo muntu into ayikhuluma iqiniso nawe nje uma ibuka imonto akuthi umuntu wesifazane vele wenandi lo besenza lezi zinto kubantu yabo. So ngifuna ukuyiveza ke le ukuthi icala rape vele kahle kahle soyifanele igwebula life uthi likajele but ngokuqulwa kwalo kugcina kubonakala ukuthi Yesu wenza icala kodwa yabo bese nikezwe leyo minyaka inikwayo umuntu mhlambe ake ngidlule nakulena uvusi nabalaleli nababukeli abantu abaningi kunenqwaba yabantu besilisa abareshiwe kodwa ngazi noma yimina onenkinga yini yokuthi angikaze ngizwe kuthiwa khona umuntu wesifazane ogwetshwe udilika jele to rape indoda
kodwa lezi zinto ziyenzeka kwesinye isikhathi uthola urape ingane yomfana umuntu wesifazane baningi la abantu besifazane abarephayo abona inqwa ngoba lento yo Ben 10 kahle kahle yokurepa phela ngoba angithi uyabona ukuthi wena uma ngathi uyayenza le yanto uboshiwe wena umuntu wesilisa uficane nje ingane kuthiwa uthandana nengane ena 15 ngoba kuthiwa uyayihlukumeza le ngane yabo uselapho nje mfowethu sakuleyo nto yazi ngikhumbuza omunye umfana kunifana esasenaye ejele wayisuka eLimpopo evakashele usisi wakhe la usisi wakhe ugane la eThekwini kwenye nje amalokishi la eThekwini uma efika la la kugane khona usisi wakhe uvakashele usisi wakhe ayo wayethuma wakhe ngathi umamncane wakhe futhi udade wabo kama wakhe lo sisi lo umkhulisile yena lo mfana yabo ngaleso sikhathi umfana wena abantu wena 22 years la avela athandane nengane iyakulomuza kugane khona lo mamncane wakhe akuyona eka mamncane wakhe futhi akuyona eyendoda kamamncane wakhe yala ikhaya nje avela afika athandane nayo lo mfana le ngane ina 16 or 17 ithe mayitholakala lento la ekhaya kwavula icase ye rape abona so ngiyakhumbula nje ukuthi ecaleni lakhe lo mfowethu uyazi ukuthi leyo ngane leyo babefonelana naye lo mfowethu esejele ithi samthanda abona but wabekwa icala kwathi statutory rape ingane isifikile enkantolo yasho ukuthi ayibo avele yasho kusekuqulwa icala ingane yasho ukuthi ayibo siyathandana angirepanga siyathandana but wagwejelwa statutory rape kwathiwa you manipulated the child ngoba ingane but buka ngala kunake emadodeni uyabona ngathiwa umfana ona 17 uthandana nosiso la ko 30 something 40 something noma una 60 ungawona weposter la ku social media kunjani akekho umuntu okhulumayo kukhona nje umunye umfana lana ku social media noma icontent noma yini isaba ugogo mdala lokho imqabula nje ugogo mdala lokwenza yonke into uyabona la kuyathanda akusesi content but le yanto mangathiwa lo yamfana uyintombazana lo yagogo mdala ngathiwa lo muntu uyaganga kodwa ngoba umfana omncane ugogo mdala iyabuka akunankinga eyibuka le yanto leyana thini sihleke kuhleke kube mnandi kodwa makuthiwa lo wakho ngakuthiwa yikhehla leliya ingane le engaka ngathiwa likhehla lidlala ngengane ngathathelwa inqumo ngokukhulu kushesha so ilezo zinto ezama ukuyiveza ukuthi bukhona ukuthi we umuntu ureshiwe yes liyagweba ukuthi likatshele lelo cala but bese kuhlonga ukuthethwa kwaloke iloyo nalo uthola 20 mhlambe 18 kanjani kuya ngezinga la licala but bafowethu seyibhekisisa ngempela nayo le ukuthi phela irape bakwethu akusi rape ngoba nakho kuphela wenziwe lo nto yabo akunqwaba yama rapist esifazane inqwaba yabo nje mengathiwa uhamba imisi ziningi into ngakhona angizazi ikuphi khona la ku social media futhi ngeke ngabona omunye usisi elwa nje elwela indaba ukuthi angazi lo mngani wakhe anomngani wakhe uthi uphapame ingane anomina 7 nomina 5 uphapame impela ingane ayisamfendi umhlongo lo ayiphathe lapha dingo so ngayibuza ukuthi mina mothi lona ngiphapame ingane ingifenda umhlolo
leyo ngane ngahlangana mina 5 noma 6 Ngiyakhumbula leso sitezo. kanti mina isimanga ke lesi uyabona kodwa lapha kwagcina kungathi uyena lo asiso wrong lo khale ngokuthi uyafela Ingane yiyo ingane usiso wrong. kwagcina ngivele ngazi ukuthi usiso wrong lo othe uyafela yabona kodwa engathi udlala ngengane mina ke ngizokhuluma nje iqiniso mina my perspective uyazi kunezinto ezenzakalayo siyibone senziwa izingane manje uthuka yabona ngengithuka ngaye ngathi ngisanda kuthuswa into eyisimanga ngifica ingane uyakubona kula ko 11 years uyabona 10 years khunde primary liyani izulu kuphethe iumbrella uyajola nje straight ngithi mina yibo fike ngibuye ngithi nenzani kubaleke yabo ngithi mina yini kodwa ngithe mase ngihleli ngedwa endlini sengicabanga mina nginale minyaka lezi ingane ngabona dayibo nathi saseshitshela ngale minyaka le yabo ngoba omunye umuntu ungasumbuzo waqala nini ukuyibona ukuthi owesilisa waqala nini ukuyibona yabo mina nje ukubona lo nto uqala wami ukuyibona ngicabanga ukuthi ngangifunda preschool ngina 5 years yabo ukuthi hayibo yabo sengazi futhi njoba lenza nje kufanele ngabe ngenzani yabo Wala kuthiwa hambe uthamba gijima yabona so manje kuyathusa manje mawuzwa kuthiwa ingane na 6 years kuthiwa ipapa imfenda kunjani hayi nanokuthi nabo abantu benza ucansi phambi kwengane uyithethilela ingane la kanti kuvulisa kubuka yonke into uyabo lento okuthatha ingane ibekwe ngemuva niyigcombe kanje ebusuku ingakho ingane zabelungu wokubona belungu yazabelungu ingane yomlungu ithi incane nekamera la incane nento zokudlala la uthi mayikhala kukhale lezi zinto lezi vele ithule yabona uyabona ukuthi iyo yonke leyo nto leyo yabo ngoba thina ingane ngoba kwakhona ikamera uthi ndala endlini kanje ucathi ngoba nakho ingane nithi ayindlale phansi ngithetha ayiboni izobona ingane lento yabo so angifuni kube ngazi ukuthi sithi amacala rape right wrong vele ukulala nomuntu ungavumelene ayikho right lonto but in terms of lento yokuthi abantu bese besebenzisa yona ukufeza inhloso zabo ayithethe another story ngoba abantu besifazane sebeyayenza lonto manje yabo angithi kwangena lezi zinto zoma girlfriend allowance yaw to allowance ayibo ngiyifuna allowance yami haw ya allowance yani hayi mina ngeke ngashela nje intombazane yangitshela lonto ngangithethe icela u2000 njalo ngonyaka iyasebenza njalo naye ayi lapho engabona konje angizuphumelela ukwenza lokho yabo mina ngazi ukuthi uma kuthiwa siyathandana fanele nami ngikunikeze uma unenkinga fanele ngikusize nawe futhi uma unenkinga fanele ngikusize manje sebeyisebenzisa lento abantu besifazane ngoba abazi ukuthi uma kwathi umuntu irape uzohamba lo muntu egwetha uDJ bese uba nenkinga vela gwetha 10 noma 8 abuye manje sebuyile usuyaqala ukuthi awuphephile lokho kunesikuveza sebeyisebenza phela abantu ndaba yerape yayona ngosi inkantolo izobo isimo secala ilibonta noma abanye begwetshwa kakhulu futhi bagwetshwe lo dili kadele uthi ayikho lo ngoba bakhona abagwetshwa uDJ uthi umuntu omuthi udlala istory bonta hayi yabo angisakhumbula ukuthi yagcina iphethe kanjani le ndaba yakuyaduma yalo baba kwakuthiwa ingane ngasi ithi why rape kanjani yena ngathi uyayiphika leyo nto ngisazi ke but kenze ngibonile istory mina eziningi uthothi ingane mayisikhulile ikuveza ukuthi hayi
mina uma wathi yabo wangifaka uthi la yabo. So ilesi njalo ke bafowethu ebesithanda ebesithi ake sikhulume ngazo indaba yazi igwebo ze-rap ukuthi ngoba omunye umuntu umpela hamba thuka ukuthi hayibo lona kubani kuthiwa wagwetha udili kajele pho lona ke yabo kuya ngokuthethwa kwalo icala nokubukeka kwalo ukuthi limi kanjani kanye u-13